baby ngingachaza angithi kusamele futhi sikhulume. Isidingo somoshile kwanele sengizoyiqhubekela ngithi wawunesikhathi sonke mina 18 manje yonke leminyaka uphule nje ubona into errong awunathashi ukuthi ingane yami iyagula awazi ukuthi ngiyagula noma ngigula kodwa vele amathuba ukuthi ngiyagula maningi kulungile usuyimoshile impilo yami ngiyabonga khona kunye ufuna ukusho Cha phela kuzomela sikhulumeke nanokuthi umemulo lo engangithi nginesifiso. Ufuna ukusho Cha ukusho phela mntanami ukuthi kwami bye. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku Black Life TV kwesisiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula kundodakazi wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngiyabingelela ababukele emakhaya. Usisi lo khuluma ngengikwazi ukuzigama ngiqhamuka empangeni. Qhamuka empangeni. Ubekwa yini la? Impangeni ikude kangaka amakhazi enjini eThekwini. Nginento nje esisifubeni sami engangiphethe okahle. Yabo nje nginemfihlo nginengane. Okay. She's going to approach 18 years and ngiyambona ukuthi useready ukuthi ajole. I'm HIV positive by the way. Okay. Ngisanda kwaqala amaphilisi ami kade ngazi ukuthi ngi-HIV positive. Bulindeni ungawaqala? Angazi and umntanami ngale ngathi ngikhulelwe ngangisengivele ngazi ukuthi ngikhulelwe and ngi-HIV. So amaphilisi ngangawali. So there's a huge possibility yokuthi umntanami u-HIV positive. Abamthestanga khathizana? Abamthestanga. Because ngatetela endlini. Watetele? Hayi bona idrama bo. Awufuna ukuphuza amaphilisi utetela endlini. Ngatetela endlini kwa clinic nje ngaqala late. Yabo nje okwakuningi. So ngangisengiya nje eclinic ngoba sebecheck ukuthi ingane right sure. Okay. Utholile uyazi ukuthi ke na u-HIV positive unamaphilisi ukuthi waphuza uvikele ingane. Yes, angaphuza. Awusacabanga yini ukuthi ucela uvikele ingane ka ngiwaphuze ngenzele ingane? Ungahetheka kakhulu. Inkinga I feel like ngahetha ubaba wakhe. Yabona ukusho umuntu wesilisa okhulelwe owakumnandi. So ngangithatha ngihlanganisa nako nomuntu wesilisa la uhamba namantombazane phambi kwami. Yabo nje okwaba kuningi shame. Manje igciwane walithatha kena? Ngalithatha kena ngoba kwaba umuntu engiqala ngaye. Awucabanganga mhlawumbe ukuthi uthole i-counselling ngoba clearly wonke ama-decisions wayenza out of anger? Angicabanganga ngoba even ekhaya akekho umuntu owaziyo. Even my friends akekho waziyo. So baby girl ngoba uthi approach u-18 ezikoleni bayafundiswa ngalezi zinto. Ngiyazi ukuthi kena neyamntombazane isafunda mabenza ama-project lokhu ithi mami kunezifo ezithile mami. So makwenziwa ama-project akaze bring up indaba ye-HIV. Wake bayisho however ngashawo guilty but yabo lokho ngidinayo mengikhuluma bezoyiqala nje lo topic. Awufuni ukuyiface. Ngifaka enye into. Indodakazi yakhe umuntu onjani? Umuntu she's a good girl but ushy futhi. Do you understand? Ushy again lo muntu okhulumela phezulu again nje lo muntu okhulumela phezulu uyakuthanda ke esontweni ku right but angimazi lezi mangimtshela lenkanankana usizokwenza kanjani. So akaza gule lo 18 years. Wow siyabonga. Akaza gule nami angikaze ngigulele to the point ukuthi sengilele phansi. Sulele phansi. iCD4 count yami right. So ubaba wakhe ke yena where is he in the picture? Awumazi. Angimazi. Akanayo relationship nengane? No. Sure. And then uthi kwayena wangibuza ukuthi ubaba wakhe washona phi ngathi mina ubaba wakhe angimazi. Ngakhulelwa qede lapho wangishiya wathi okay. Okay manje uthi nomndeni awulazi lolu daba? No akekho. Usuqhamuka uzonikeza ingane umthwalo ongaka. Ucabanga ukuthi ke nizokwazi ukumelana nawo? I feel like uzongizonda. But however bengimvikela ukuthi kuphela egcineni iqiniso kumele lazi because uzojola ekujoleni kwakhe kuzomela amtshele umuntu ukuthi mina nginikeke kanje. Like kubhlungu kakhulu kuyena ukuthi akayitholanga ichoice. Yeah, nami ngangenayo futhi. No ngiya understand ukuthi kena nobabili nabasendaweni la ngenayo ichoice. But ke masimfonela manje uya understand ukuthi anger ingaphakama kuyena ngoba
into yokuqala azoyicabanga ukuthi shoot lento ayithatha kubaba wakhe I'm ready to face anything. ekhaya because uzobatshela nabasekhaya. No, akangabatshela abasekhaya. Ingane lezo idiniwe. Why? Ngizomtshela ukuthi okay fine sizoba kanje but akangabatshela abasekhaya. Why? Mina umndeni anguthembi umndeni nje anguthembi. Why ungabatshela ekhaya umama usakhona baba? Uma usakhona, ubaba usakhona. Okay, umama ke. Okay, umndeni extended family ngiyabona. But umama? Yasikho isidingo. Naye futhi awubona isidingo sothatshela. Okwenzeka kumina kwenzeka kumina. Isidingo samamakazi. Akumele nje azi. Unayo ingane aphandle kwale? No, yena yedwa. Yena yedwa. Yeah. I-relationship awubanga usafuna ukungena kwamanye? Ngiyaba kwamanye hawu kanjani? Kanjani ngiyaba kwamanye? Hayi sibonga ukuthi ke na usavulelekile ke ngala. Hayi ngiyaba nje kwamanye ngibamba ama-piece job. Baba ama-piece job. Hayi asimfonele indoda akaza khulume before simfonela akaza khulume mhlambe ngogaya amthandayo, ogaya amchazayo. There's a guy ahlezi in video call almost each and every day. Ngamtshela ngathi nguma wakho ngivulela isifuba kwenzakalani? Like no ma umuntu engisonta naye umuntu afunda naye they go to church together so nje basi ngiyabona ukuthi something's beating the water. Yabo yeah yo I know asimthinto sisamncane babukule emakhaya simtshela ngalolu daba sibone ukuthi yena uzothatha kanjani. Sawona sisi njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo kunankinga. Ngiyabonga. La ka Black Life ngihleli noma wakho. Uthi nginodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Utazana kamama uyaphila? Yini manje ufanisa ngabantu? Uyaphila okay. Hayi khuluma. Kunento mntanami engangikade ngifisa ukutshela yona but ngenxa ukuthi isikhathi bengakasitholi bengibona ukuthi usamncane and uyakhula kunento nje esesifubeni sami engangiphethe kahle engifuna ukutshela yona. Okay, usakhumbula ngalenkathi ungibuza ngobaba wakho ukuthi ubaba wakho ashonaphi? Ngakutshela ngathi mina ubaba wakho wangishiya ngikholelwa. Yeah, so ubaba wakho ke sithando sami wangishiya ngikhulelwe. Uma ngishiya kanti uzongishiya nabe eswini. Saxabana ke ngamtshela ukuthi mina sengikhulelwe wathi yena ubevele eshila ukuthi ingane akayiceli mina ngakhulelwa ngenkani. So ekukhuleleni kwami ke sithando sami kwase kwaba nento engiyifind out hayo ukuthi njoba sengikhulelwe nginento engizophila nayo ngonaphakade. Okay, umuntu oqale ngimtshelayo. Ugogo nomkhulu abazi, even umalume akazi. Kahle kahle ngiyale nkathi ngifind out ukuthi ngikhulelwe wena. Ngathola ukuthi HIV positive. Amaphilisi ngangawadla. Amaphilisi ngangawadla. Nami nginayo. Njengoba ngawadla ngamaphilisi nawe inkulu into eshoyo ukuthi nawe una because amaphilisi ukuthi ngikuvikele awadlanga ngakubreastfeed futhi yabo ngakudedela nasendlini ekliniki isikhathi sokuthi nje sekliniki ucheckwe awukazi uzithola. So ngiyabona manje uyakhula and njengoba ngangikuthembisile ukuthi njengoba uyiphethe kahle ngizokwenzela nomemulo. Bengizocela ngiyabona nanokuthi hayi khona ubhuti lo hlezi uvideo call na everyday. Ngiyambona ukuthi khona enixoxayo. Bengizocela ukuthi uhambe uyochecka ubone ukuthi isifo unaso yini. Sasiza ukuchecka uzovela ungibulele nje. Yonke leminyaka uthule uyazi kodwa usho. Bengekhulula sithando sami ukutshela kwamina beku. Bengekhulula kuba wangihambisa ngisamncane ukujikisa wahlula yini kwenza njalo. Kwakusekulate so ingakho ngisithi nje ngiyazi.
ukuthi kuthiwa prevention is better than cure. Fine, noma ngabe ngaphuma nayo kodwa kuba wangiqalisa ukuphuza i-medication ngisamncane. Yini engizoyenza manje sengimngane? Ngiyaxolisa Sithando sami, ngiyaxolisa. Ngiyakhosayo yini ngempela engizoyenza sengimngane? Kufanele ngiyokhuluma yena ebantwini ukuthi ngiyagulayo manje. Ma babe, asikho isidingo sokuthi ukhulume nabantu. Asikho isidingo sokuthi ukhulume nabantu ngoba nami akekho omunye umuntu owaziyo ekhaya. Why kumele ukhulume nabantu? Oh, vele seniyathandana nalo mfana. Kumele ngimtshele futhi ngizomtshela ngithini, what if ngiyamtshela bese yahamba? Yeah, ngazi. Ayisekho into engizofuna ukukhuluma nawe. Sengirealize ngawe. Cha, kodwa phela bengizocela ukuthi mhlawumbe mase siyotesta soya e-clinic e-private, mase siyotesta ngihambe nawe. Asisekho isidingo, sengi-right ngawe, ngizozenzela kumele ngikwenze on my own ngoba wahluleka. Usanethuba lokuthi uzenze izinto ngendlela. Phela baby ngingachaza angithi kusamele futhi sikhulume. Asisekho isidingo, sumushile kwanele. Sengizoyiqhubekela ngithi wawunesikhathi sonke mina 18 manje yonke leminyaka uphule nje ubona into errong awunathasha ukuthi ingane yami iyagula awazi ukuthi ngiyagula noma ngigula kodwa vele amathuba ukuthi ngiyagula maningi kulungile usuyimoshile impilo yami ngiyabonga khona kunye ufuna ukusho Cha phela kuzomela sikhulumeke nanokuthi umemulo lo engangithi nginesifiso ufuna ukusho cha ukusho phela mntanami ukuthi kwami Yo. Ngiyakuzwa bakithi-ke na uthi ube nesifiso sokuthi umenzele umemulo mase na 21. Benginesifiso sasesikhulu ngoba esikoleni umhambela kahle uyiphethe kahle kuyona nje lengane ovazingaqweni. Kodwa-ke asimnikeze isikhathi sokuthi aphefumule ngoba phela yintsha yonke lento kuyena. Yana nokuthi kuzomela nje angazi Yeah, I think imnike isikhathi nethuba ngoba yazi ayikho into ebuhlungu njengokuthi ngoba ade ngisho ukuthi ezikoleni bayafunda ngalezi zinto. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ke na uyafunda ngayo kanti lento ufunda ngayo kuwena. Kodwa gcineni ngoma wakhe. Yeah. Gcineni ngoma wakhe uzo-understand one day ukuthi lento yonke lento yeah naye esekhulile esebona izinto ngelinye ilihlo. But I hope ngoba ethi ke na usazokhuluma fanele antshele nalo bhuti lo mfana asebonana naye. Why kumele amtshele? I think it's important ukuthi abe honest mawukuthi ufuna ukwakho ubudlelano bright. If emthanda uzohlala, if engamthanda uzohamba. Angaliphoqi nje uthando labo yabo. Hayi yabo nje bengivele kodwa ke indlela rector ngabe bengayilindele kuyena ngoba mina ngimazi ingane ethulayo. Kodwa mase ngiphendula kanje ungathola ukuthi futhi akukho lutho usecasula wena. Kuningi ungaqhamuka. Ay ngiyabonga sisi ukuthi ungitshele. No, I think again no Black Life so organize counseling. Ngikwazi ukuthi nihlale nama specialists ethu nixoxa lolu daba nikwazi ukuthola iway forward. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kusu Black Life TV ukuhlelo lethu lithi sikhipha izimfihlo. Imfihlo after 18 years ingane manje shattered but asithemba ukuthi be umndeni bazokwazi ukuthi baqhubele phambili babe umndeni futhi. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.